UNjabulo Dlamini uthi iphupho lakhe kwakungukuguqula isimo sakubo, kodwa lelo phupho walibona lifiphala njengoba wathi enza unyaka wakhe wokuqala enyuvesi iWits, waqalwa ukugula ayengakwazi ukuthi kuyini. I started getting swollen on my face and feet, and I was having hard time with breathing because when I was sleeping I couldn't breathe. Efuna izimpendulo ngalokhu kugula, uDlamini waqiqa izibhedlela, imitholampilo, ngisho namasonto imbala, kodwa akazange asizakale. Wagcina esefuna izimpendulo kubelaphi bendabuko nokwenza isimo saba sibi kakhulu. Bangifakela imbiza yama-3 liter, different ones. Different imbiza yokuklina igazi, imbiza yokwenzani ukuklina izinso. Remember, I'm still consuming these things, ne? And I don't pass urine. What happens? I'm becoming more swollen, because I'm putting more liquid in my body. I do not pass urine. The kidneys are not working. Impendulo ngokugula kwakhe waze wayithola ngoMasingana ka-2021, nokuyilapho athola khona ukuthi izinso zakhe azisasebenzi, njengoba odokotela bamtshela ukuthi une-end stage renal failure noma i-stage 5 chronic kidney disease. Figure about doctor, my 9 doctors, they come to my table. They ask me what's happening with me, what have I been drinking. They tell me when I have been diagnosed with kidney disease. I thought it was something that can be healed. Like I will be just be given medication. Njengamanje uDlamini uneminyaka engama-26 ubudala, kanti uqwashisa abantu abasha ngalesi sifo. I preferred dying instead of living, with dialysis, because I felt like, what's the point of saving us? Because eventually we're gonna die, until I've accepted the living condition that I'm living under, UNjabulo Dlamini ungomunye wabantu bakulelizwe abayizinkulungwane abalinde ukuthola ithuba lesibili empilweni. Lolu daba luveza ngokusobala ukuthi sisesikhulu isidingo sokunikela ngezitho zomzimba ukuze kusizakale abanye abantu. Ezindabeni zethu kuMzansi Wethu Channel 163, nginguNozipho Xaba, ngibika ngiseGoli.